Shoba. Garage. Ngicela nihlale phansi, ngicela nihlale phansi ma. Um, sinoshobane sinendaba ebesifisa ukuntshela zona. Ushobane ucela ukuthi ngishade ngavuma. Ah, Zethu, Yo. uyazizwa? Hayibo. Eish, basithi. Yazi nangane ngempela ngigcwele amahlaya. Umshado akuyona into okwenziwa ngayo ihlaya. Yabona sikhathele manje lengane kwanuyini siyashada siyashada. Sikhathele thina manje. Cha cha, babuhlongwane ngenkulu inhlonipho baba. Akusiyihlaya ngimcela nje. Hayi bo. uNkulunkulu wami kodwa ngonani mina emhlabeni kanti ngizala iy'ngane enjena. Yini yonke lena Zethu? NjengomZulu ungayenza kanjani into njengalena? Wazi kahle kamhlophe ukuthi uZethu usashade noSifiso man. Ufuna ungitshela ukuthi wena akuhloniphi isiko lethu, he? Uyabona nina nababili. Niyawalinga amadlozi enu. Cha, babuhlongwane ngenkulu inhlonipho baba. Akusiyo inhloso ukuthi silinge amadlozi, cha baba. Yazi angisafuni ukuzwa lutho emlonyeni wakho mfana wami. Ngikhathele wena, ngikhathele wena. Make ikona lokhu ilokhu. Ihlazo phe kwehlazo man. Hayi manje. Ngwane, Ngwane ngicela ungahambi ngiyacela baba. Ma, ma, Hey, hey Zethu. Phuma phuma kimi moya omubi. mama ngiyacela, ngiyacela ukuthi usilalele ngiyacela. Ushobane uyamazi mama sibuya kude mina naye. Ngiyamthanda futhi lento esinayenza ukuthi mina naye singakhona ukuhlukana. Lokho siyatholana futhi. Ma ngiyacela ngicela ukuthi ni niseseke. Mfamiso. Ukhona uswele ufana. Wena mfana. Shobane hamba hamba. Phela mana Ngwane. Yehlisa umoya. Uyazi ukuthi uyagula. Ngibabelani. Baba ngiyacela ngiyacela ukuthi ngicela uhlise umoya Ngwane. Ngasho donsa isitulo sasibona. Phephisa Ngwane, phephisa. Phephisa ngimo. Yo. Ngazi. Cinga amanzi abandayo lapha efrijini. Eh. Phephisa. Phephisa Ngwane. Thando. Thando ngisacela sikhulume bandla. Ngibhizi Mabuyo, uyabona ngibhizi. Ngicela ukuxolisa. Ngiyaxolisa ukungazwelani nawe. Benginalo nje igunya lokukhuluma nawe kanje ana. U Shobani noZethu bazoshada. Lokusho ukuthi-ke asisekho isidingo sokuthi ulokhu uyikhathaza ngoZethu ethatha umyeni wakho. See, and yazi into ebuhlungu Mabuyo ukuthi kumele ngibabone every single day la eklinikhi. Bese ngipretend ngathi yonke into i-right. Kodwa ngaphakathi iyaphuka inhliziyo yami. Ngazi ngazi ukuthi ngizoyenza kanjani kulesi simo. Ngathi